Sangena satheleka sangena necabha singanqonqozanga wena wabona amaphoyisa ezolanda isigebengu sendawo lesike isiqalo sohlelo lesidlo sasekuseni ingqophamlando yohleli ekhaya Jikelele. Namhlanje ke kuzobe kubanjwe inkonzo yomngcwabo kalowo owazakhela udumo ngokusebenzisa izithombe ukuze adwebele abantu isithombe ngonya nesihluku sobandlululo udokotela uPeter Magubane. Kanti ke ehoreni lethu lokuqala sobe sigxile kakhulu ke engxoxweni eyithinte lenqalabutho. Igama lami nguNoxolo kwaMwali uMatshingi ihlabangana limhlophe qwa intokazi yale ondini ngasesishamthetho sesifundazwe esidala ngihamba noMadlunguthi. Molo mamtshali. Molo Madlo. Uyaphila kodwa namhlanje. Sibulela impilo, sibulela kuqamatha nqonqo kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo enisibukele kuzo. Sikhahlele mampondweni emacwerheni kwabhaca emahlubini sithi namkelekile apha kusekhaya. Ngoku ke sithi thathelo cephe lakho ulithembileyo ulibethe litshe uphange ngoba sisaza kuphekela inqaku emva kwelinye. Kaloku asilindi nokuba uphole mbukeli wami. Uvimba wethu siza nawo uqhuma. Ukuzivela konke ke okuthi siza kuphathela kona namhlanje hlala nathi sihlale nawe phaku SABC Plus. SABC lihaye igama lenkqubo Ekhaya Jikelele. Dimlo ke unonkanyezi inkanyezi enomsantsa phakathi kwezinye. Umadlongothi mazipho umamshukuma umazondwa ngezinto zakhe. Amathe ngawetyala mbukeli masijonge eziphala phambile kule yure. Amathantelala amanzi emsinga KwaZulu-Natal ngemva kokugasela kwezikhukhula kuleya ndawo. Umasipala usebathuthele eindaweni eziphephile abantu abahlala eduze komfula uthukela. When presidents don't want to give away power, half the time they ultimately come up into rebel movements. Iqela le-ANC lithi akukho mfuneko yokuba kuqothwe okanye kululekwe okwasa kuba ngumongameli weli uJacob Zuma kuba seyishiye ngokwakhe i-ANC. Roman didn't train with us the last 4 days, but the medical report is positive. Umqeqeshi wabafana Hugo Brosh ukhathazekile njengoba kunabadlali abalimele enkanjini yeqembu lesizwe. Sakhlasela ezinye futhi izikhukhula esifundazweni iKwaZulu-Natal kulokhu ke indawo ehlelwe yilomshophi ngumsinga enyakatho yesifundazwe iKwaZulu-Natal. Umasipala umsinga usunxusa abantu abahlala kulezo indawo eziphansi kakhulu kanye nalabo abahlala endaweni eyigudla umfula uthukela ukuthi bazama ukufudukela kwezinye indawo eziphephile ngoba impilo yabo isengozini kwazise lugcwele liyaphuphuma uthukela. Umsinga uhlaselwa izikhukhula nje izwe lisashaqekile ngesigameko sokushona kwabantu abaningi eMnambithi khona KwaZulu-Natal. Luyafihlwa namhlanje uqweqwe lomthwebuli ithombe udokotela uPeter Magubane. uMagubane wahlukunyezwa kakhulu ngamaphoyisa obandlululo waboshwa wavalelwa kwakhe ukuba nganyakazi ngenxa yezithombe ayithwebula. Seyikhululiwe ke iNingizimu Afrika ngo-1994 uMagubane waqashwa njengomthwebuli osemthethweni kaMandela. Ushicilele incwadi ekuthatha kubeke ngezithombe zezibhelu zaseSoweto esihloko sithi June 16. Udokotela uMagubane uwole inqwaba yemklomelo ngalomsebenzi wakhe kuyona kubalwa i-Lifetime Achievement Award kwi-National Press Photographers Association NPPA kuma-United States International Awards. Ubuye wahlonishwa futhi nangendondo yethusi Order of Ikhamanga. Kwasekuthi ke ungqongqoshe wezobuciko amasiko nezemidlalo uZizi kodwa wambungaza ngomklomelo weFantuka of Living Legends Recognition Series.
Akukho mfuneko yokuba kugxothwe okanye kululekwe owayesakuba ngumongameli weli uJacob Zuma kuba sekeyishiyile ngokwakhe iANC. Elo lizwi ke eliphuma kusihlalo kazwelonke weANC umnumzana Gwede Mantashe. Isigqibo sikaZuma sokuzimanya nogaya inkxaso yombutho omtsha weMK kunyulo oluzayo sibangele izimvo ezininzi kwiANC. Amanye ke amaqala ombutho aquka uMavuso Msimang athi kube yintsikelelo kuZuma ungagayeli inkxaso kumbutho olawulayo. Lo gama ke uMantashe efanisa umbutho iMK kaZuma neqela labavukeli. Noma amanye amalungu enhlangano ebusayo iANC esekwamukelile ukuthi wayengumongameli weqembu uJacob Zuma useliflathelile leli qembu alihola iminyaka eyi-16 kuleli khetho oluzayo. Uhlalo kazwelonke weANC uthi uZuma neqembu lakhe iMK lifana nawo wonke amanye amaqembu aholwa yilabo babe umongameli lana eAfrika abangafuni ukudedela izintambo zombuso. When presidents don't want to give away power, half the time they ultimately come up into rebel movements. I was telling somebody yesterday that Savimbi came up of a movement that was regarded as revolutionary at a point, but he wanted power. Bozis in Central African Republic is leading a rebel movement. Dhlakama is from Frelimo, is leading a rebel movement. It's normal in the continent. When you want power, you want to retain it forever. You will open a rebel movement. All we must watch, it must not be armed. That's all. Amagama kanobhala Jikelele weANC ufikile Mbalula ngokuthi iANC yavikela ucwaningo ngokwakhiwa komuzi kaJacob Zuma wengumongameli wezwe nanokuthi iqembu elibusayo laqamba amanga eParliament ngoswimming pool bethi ifire pool. uMantashe uthi ubudedengu nje lokhu into eshiwe uMbalula edlangalaleni wathi leli qembu lizobucwaninga lamazwi kaMbalula ngaphakathi. I thought you was carried away by yourselves, guys. He saw your cameras, he got taken away, and he said things he should not have said. To me, it's an issue that we will have to deal with it internally, that when you lead, you count every word you say. If you don't, you catch fire. And I think it's something that you learn in the trade. As you grow in the trade, you understand that better. You can say things that you are saying without being excited, but say things and explain things very well. Umongameli wenhlangano ebusayo uCyril Ramaphosa uphethelwe uhambo lwakhe kwisizwe samaNdebele ngokuhambela izindlu zomdabu zobuholi zombili waphinde wabapha izinkomo. Ikhomishana yakanhlapho yaveza ukuthi zombili lezi zindlu zengwenyama uMabhoko wesithathu wakaMahlangu wamaNdebele okaNzunza kanye nengwenyama uMakhosonke wesibili wakaMabhena bazobonakala njengabaholi bomdabu kule ndawo. I have come to pay our respects to His Majesty the King, and I've taken time to have a thorough discussion with His Majesty on a number of issues that have to do with obviously the kingship of the Amandebele, that have to do with matters of development here in this area. Unobhala Jikelele wenhlangano ebusayo ufikile Mbalula usasidalele amazinyo abushelelezi nobuholo ophezulu beqembu ngokukhuluma ngokwakhiwa komuzi wayengumongameli wezwe uJacob Zuma kanye futhi nephuli eyayisetshenziswa engazi ukuthi kuzoba yifire pool yokucisha umlilo uma umuzi kaZuma usha. Lokhu ke sekudale ukuthi abaholi baqavile baleli qembu labaholi abaphezulu ukuthi uMbalula bambize bamkhuze futhi bamtshela ukuthi angaphinde nje avele akhulume edlangalaleni engacabanganga. Ngingusamkele Maseko ngibele izindaba ze-SABC kwaNdebele eMpumalanga. Umphathiswa wezobulungisa kunye nenkonzo zoluleko uRonald Lamula uthethe ne-SABC News phezolo phambi kohambo lwakhe oluya eHague. Uthi ke uMzantsi Afrika unetyala eliqatha ngakwilizwe laseSirayeli. I think we have a very capable team. We obviously cannot preempt the court's role and outcome, but we believe we have assembled a capable team, and we have also submitted very strong evidence for the court to consider. The international community collectively support that
the genocide currently happening in Gaza must be stopped. And there are also specific countries on their own that supports the call by South Africa in the court, which we think it's a good thing because it does need a collective voice of the global community. Amaqembu iDemocratic Alliance kanye neAction SA abalwa namaqembu ezombusazwe avulele icala ungqongqoshe wemfundo ephakeme uDokotela uBlade Nzimande. Lokhu kulandela ukusabalala kweyinsolo eyidalulwe inhlangano ebhekela imali yabakhokhi-ntela iOuter ezithi uNzimande wagwazelwa inkampani eyisebenzisana neNSFAS. Kepha kuNzimande uyiphikile zonke lezi yinsolo. iDA ithi ezizithyolo ezinobuzaza ekufanelwe zivavanywe enkundleni njengoko zineziphumo ezithwaxa abafundi abasokola imali bengayifumani kuba uNSFAS akanamali yaneleyo. Eliqela likwafuna iParlamente ikhokele phambili iphande ukuziphatha kukaNzimande. Ngalondlela ijongane nentetho zikaNobhala weANC uFikile Mbalula malunga nebholo lasenkandla. It's also an admission and an indictment on Parliament that we can be used to cover up and simply, acquit somebody in a sense that has been accused of wrongdoing. So let us not do that here with Minister Blade Nzimande. Eliqela lizimisele ukusebenzisana neOuter ukungena nzulu kwezizithyolo zezenzo zobuqhophololo. Likwalumkise uNzimande angasebenzisi imali yabarhafi xa ejonga indlela yomthetho anokuyithatha, lisithi ezizithyolo zijonge kuye isiqu. Umphathiswa uzikhanyele ezizithyolo. I have never used any money from any of my department's entities for the purpose of funding the South African Communist Party, as maliciously and falsely suggested in the Outer report. Dinglulama Matya wendaba ze-SABC eParlamente eKapa. Ilungu leParlamente le-EFF uMandla Shikwambana livule ityala ngakumphathiswa wemfundo ephakamileyo uGqirha Blade Nzimande nosisihlalo weNSFAS uErnest Khosa kwisikhululo samapolisa saseNelspruit embombela kwiphondo laseMpumalanga. Eli tyala ke limayelana noshicilelo lwe-audio oluthutyelezisiweyo yiOuter nelibhenca urhwaphilizo lemali lwabagqithisa iinkonzo ze-NSFAS esiya kuNzimande. I-EFF namanye amaqela ezopolitiko ahlaba ikhwelo lokurhoxa kukaNzimande esihlalweni. Umphathiswa wemfundo ephakamileyo utyholwa ngokufumana imali ngobutshijolo kubanikezeli beenkonzo zika-NSFAS nethe xhaxhe kwizigidi. I-EFF ithabathe inyathelo lokuvula ityala lolwaphulo-mthetho ngakuNzimande nosihlalo we-NSFAS uKhosa. Le ngxowa-mali yokuxhasa abafundi oko imokamokana nemingeni equka inkqubo ehamba ngonyawo lonwabo ekubhataleni nemibhodamo yabanikezela ngenkonzo. People who are supposed to be providing allowances to the students and they steal money of the students and they share it amongst themselves. Students on the ground are struggling. Our sisters and brothers in the universities and TVET colleges do not have accommodation as we speak today. Ukanti abafundi abaxhomekeke ku-NSFAS kwizifundo zabo bathi oko kuthe kwaqala ukubakho kwabanikezeli benkonzo inkali ixingetyeni. Ngifunda la UNISA so ngaregister kahle first year NSFAS ngibhatalele kahle ne-second year ngifunda kahle ngibhatalele le casting ka third year after the end wesima service provider and then bafaka ne-invigilator app nasibhala ama-exam. After that my results I do have the results mara angisathi kusikwendekini mangasachubeki ngibhatalele. Angayitholi allowance ngoJuly, angayitholi allowance ngoAugust, ngize ngatholi allowance ngoSeptember. Umphathiswa uNzimande ukuphikile ukufumana imali ngokungekho mthethweni. Ufunge wamunca intupha ngelithi akazukugungqa esihlalweni sakhe yaye umemelele uphando imali wenziwe ngoshicelelo lwe-audio olufunyenweyo. Umholi weCOPE uMusiwa Lekotwa uthi iqembu lakhe ngeke lize lifadalale nakuba libhekene nezingqinamba. Uphinde wanxusa ukuba kuguqulwe indlela okuvotwa ngayo lapha eNingizimu Afrika. uLekotwa ukusho lokho esithangamini sabe indaba emahhovisi eqembu lakhe eGoli.
iCope imemelela inguqu kwinkqubo yonyulo abavoti bazonyulele ngokwabo mongameli welizwe abamfuna kulawulo kungalandelwanga inkqubo yokumnikwa liqela lezopolitiko. COPE calls for the direct election of state president by voters to ensure an accountable and responsible government. The cherished ideal that the people shall govern must be eternal constant in our politics. Today, we want to amplify once again our call for a constitutional amendment for voters to directly elect the state president. Unobhala weliqela ukwathi benza isimemelelo esifanayo kwizikhundla zenkulu baphathiswa nezosodolophu. This change should also apply to premiers and mayors. We adopted this position in 2008 and consistently repeated it in all our election manifestos. iCope ithi iza neziphakamiso kuba bafede ngokungenambaliso kumsebenzi wabo umongameli osemikhaleni yolawulo nongaphambi kwakhe. If the constitutional values of accountability, responsiveness and openness in Chapter 1 had been respected and strictly adhered to, the president should have long resigned or been removed from office. Two of the past presidents have just been for themselves. Umnumzana Muhlapamashwi ulebele ngelithi kungaqina imini de ibe elandelayo xa benokubala izinto ezingahambi kakuhle kulawulo lukamongameli Ramaphosa. Uthi uqala kuhwaphilizo kuyoqhina kumba ungathathwa koxanduva, kunjalo uthi ikamva lelizwe lisezandleni zabavoti. Obebhala kwindaba ze-SABC Ndinkundimphiwe Gift Nongqotho. Ngaphambi kokuba uphume uye naphi na qiniseka into yokubana uxhobisekile ngokuqhubekayo kwisimo sezulu. Kanti ke uSouth African Weather Services uye wakhupha izilumkiso ongathi uzilindele kwingingqi yakho. Ithi qolo ujonge rhabula ungafinci. Siphinde sikwamukele embukeli lapha ekhaya Jikelele. Andizela phansi amaflegi alapha eningizimu Afrika esifundazweni eGauteng njengoba kufihlwa uqweqwe lomthwebuli wezithombe udokotela uPeter Magubane. Lenkakha eyazakhela udumo ngokuthwebula izithombe ezadonsa amehla phesheya kwezilwandle ishonele ekhaya layo ingungwe ngumndeni. Bakhona ke abamazi kahle uMagubane esemsebenzini enza ezibukwayo. Kuzum ngesixoxa nomunye umthwebuli onohlonze
uSiphiwe Sibeko. Asikubingelelo Sibeko sikwamukele lapha ohlelweni Ekhaya Jikelele. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje kuseni. Ngiyabonga kakhulu. Sicela nje ukuthi usichazele kabanzi ukuthi umazi kanjani uDokotela uMagubane. uMagubane ngimazi njengomunye wabathwebuli kufika kwami ku-industry. He was one of the people bengiba-admire kodwa ngathi ukuhlangana kwami naye waba umuntu othanda umsebenzi wami. Lokho ukwenza ukuthi in fact ube umuntu othande kakhulu ukuthi akhuthaze abantu abanjengathi abafika ku-industry. He will be the one othi uma kunomsebenzi awubonile awuthandayo, he will call and encourage us, not kimi nje kuphela nakubanye abathuli bengisebenza nabo. Kwaba nesikhathi lapho ngiqala kumlandela engicela ukuthi ngimncedisa kuma exhibition bekwaxhoma wakhe. Ebenza a lot of exhibition nginokumlandela because ngithanda umsebenzi wakhe and ngithanda nangendlela eziphethe ngayo njengomthwebuli. Singathi nje ke yini oyifunde kuye njengomthwebuli wezithombe njengoba nawe usho ukuthi umuntu obubukela kakhulu kuyena? Yeah, into engifundise kakhulu kulomsebenzi sikuwo ukuthi to tell stories abantu bakithi ngerespect nangeqiniso. Futhi kakhulu nokuthi umuntu njengomthwebuli ngithanda umsebenzi wami. Ngiyacabanga ukuthi lokho kuyabonakala kakhulu kubathwebuli abakhona in the industry at the moment after a generation yakhe. Sizimisela kakhulu ukuthela ukuchaza istory senzakalayo whether sihle noma sibi esabantu bakithi nasizweni jikelele. Bambalwa kakhulu ke sibeka abantu abafana noBaba Magubane sigqemeke udume lwengozi. Yebo kakhulu angeke siphinde simthole ofana naye kodwa sibonga isikhathi ebesinayo la emhlabeni sibonga nomsebenzi kakhulu asishile wona. He's recorded the history yelizwe lethu enza ukuthi ngokwenza ngesikhathi seapartheid kubonakala ilizwe lonke ngaba sekho la sikhona manje njenge South Africa uma bengasimsebenzi wabantu abafana nabo Baba Magubane noBaba Alf Khumalo eNeskhulu nabanye. Ngiyacabanga nje ke babusibeka ukuthi kuyagqugquzela mhlawumbe uma sawumthwebuli ke osasemncane noma ngabe ke umuphi omunye umkhakha kuyagqugquzela kakhulu ukuthi mhlawumbe abantu obukela kubo noma abantu abangaphambili kuwe bavulela izandla kuwe bakwazi ukukusiza bakucathulise. Ungathi kubaleka kangakanani ukuthi abantu abangaphambili emkhakheni yahlukahlukene bagqugquzele intsha noma labo abasalandele emva kwabo? Kubaleka kakhulu ngoba uma uBaba Magubane engazange sikhuthaze njengabantu abancane abafika ku-industry ngaba sikho la. Yengako ukuthi siqhubeka nomsebenzi awenzile for the country na for the whole world. Sizimisele njengoba bengisho ukuthi into esiyenza nje kakhulu ukuthi si-record the history nento ezenzakalayo kuya-country ngeqiniso nangokuzimisela. Ungasho yini ukuthi mhlawumbe lokho yiyo into efunekayo kubathwebula abakhona njengamanje ukuze bafike ke ezingeni laMagubane mhlawumbe iziphe ezinye izinto kumele ukuthi bazenze abathwebula abasebasha noma abakhona njengamanje ukuze nabo ngelinye ilanga bayibone befika lapha ezingeni lika Baba uPeter Magubane? Into ebeyibeka phambili Baba Magubane njengoba ngisho ukuthi ukuthanda umsebenzi wakho oqala ayikho into ozoyenza ephumelele uma ungathandi lokho okwenzayo. Umsebenzi usenza ubaluleke kakhulu to inform the world ukuthi kwenzakalani ezweni lethu njengoba ngisho ukuthi noba into embi noba into enhle enzakalayo kodwa we are the eyes and ears of the community. Kumele okwenzakalayo sikuthumele ngaphandle kwaziwa umuntu ilizwe lonke. Ungathi ke nje ke yini mhlawumbe ozoyikhumbula? Ngiyazi ukuthi umazi ngokomsebenzi mhlawumbe yini nje ozoyikhumbula ngoBaba Magubane njengoba nje sesishiyile? uBaba Magubane umuntu onothanda kakhulu. And at the same time umuntu strict when it comes to umsebenzi uma ekhuluma ngomsebenzi baba strict kakhulu ngoba ubona ukuthi into ayikhuluma from enhlizweni yakhe. Ebechange nje kakhulu abe totally different to the person ebewuye qala makafika enza amahlaya ngoba yini into beyithanda kakhulu leyo kuba namahlaya kodwa makufika emsebenzini ebezimisela. Okunye ebekubaleka kakhulu ukuthi into besitshela yona kakhulu ukuthi kumele sibe nenhlonipho sizithande phakathi kwabantu. Manje Baba Maseko mhlawumbe ube anixoxele yini mhlawumbe ngezikhathi zobandlululo ukuthi kwakunjani ukusebenza ngalezo izikhathi mhlawumbe izinto nanebe zinihlaba umxhwele ukuthi nibone ukuthi cha ngempela kwakusetshenzwa ngaphansi kwezimo ezinzima? Ebehlale ukukhuluma ngakho kakhulu lokho esikhumbuza ukuthi lesikhathi esebenza kuso lesimanje isikhathi esingcono compared to isikhathi yena uyisebenza kuso.
ngoba there was a time ebesacrifice impilo yakhe ukuthi abonise okwenzakalayo kubantu bakithi under apartheid and ebesebenze bunzimeni ngoba bekwenzeka isikhathi la ezobanjwa khona amaphoyisa ashaywe kufanele ukuthatha ama-camera wakhe. There was a time waba solitary confinement for more than I'm not sure about amalanga kakhulu ngiyaxolisa ngaloko kodwa ovalelwe isikhathi eside ngoba enza lokho akuthandayo ikakhulu enza ukuthi kukhululeke abantu belizwe lethu. Iningi lamaciko sibeko linokukhala ngohulumeni ukuthi uyaye awashaya indiva uma ngabe yokhala kuye. Kungathini ukuphawula kwakho kulokho? Angizwanga kahle mama. Iningi ke lamaciko nje anokukhononda mhlawumbe noma nokukhala ngokuthi uhulumeni uyaye ke awashaya indiva uma ngabe yokhala kuye. Okwakho ukuphawula khona kungathini mhlawumbe wena yakhe ithini experience ngalokho? Ngesikhathi sakabamagubane kwakunzima kakhulu ngoba uhayelwa nesystem iyonke. Isikhathi esisebenza kuso manje is totally different kungcono noma nje sakhona into esikhala ngazo kakhulu sabathwibuli. Compared to other countries sinayo indlela esivumileke ngayo ukuthi senze umsebenzi sireporta okwenzakalayo. We have that freedom compared to isikhathi sakabamagubane kodwa ngesikhathi sakhe kwakunzima kakhulu. Elwa the system which was amaphoyisa nakhona uhulumeni nje kwakunzima kakhulu mama. Baba Magubane ke bona babebhekene nesimo esinzima sobandlululo nokucindezelwa abantu bebala elimhlophe amaphoyisa ngaleso sikhathi njalo njalo. Ungathi kulesi sikhathi samanje iziphi ingqinamba eyibhekene nabathwebuli njengamanje? Kunzima ngesikhathi la sikhava khona ngenza nje example, let's say sikhava ama protest. I think ubanzima esibanabo ukuthi kuma protest kuba nabantu who are not there to complain about it, to show ama grievances wakhona. Kunabantu ababanokubabugebengu abavikela intatheli ukuthi zenze umsebenzi wabo. Forgetting ukuthi intatheli zilaphayana not ukuba society la whoever ba complaina ngayo. We are there to tell their story. Ngathi lokho kungenza ukuthi abantu ba understand into enzakalayo, the role that the media plays in our society. We are not against our people, we are not taking any sides, but ngathi nje ngayeka senze umsebenzi ngendlela ekhulekile sibe free nje kuphela. Sesiphetha ke ungathini nje ke ukwedlulisa amazwi enduduzo emndenini kaMagubane kanye nje ke nasezweni lonke? Umndeni waMagubane ngathanda ukuthi siyabonga isikhathi abasiphesona noBamagubane. Ube umuntu osamukelayo siyi committee ama journalists esifundisa sibonga lesikhathi lesesiphesona akulahlekelanga bona bebodwa nathi silahlekele siyizwe nje lonke. Sabonga umsebenzi asishela wona, siyathemba ukuthi uzofundisa abantu abalandelayo abasemva kwethu. Sibonge kakhulu basale ngoxolo. Ungathini ke umbono wakho mhlawumbe kulabo abangathi kusungulwe noma isikole esofundisa ke abathwebula abasafufusa mhlawumbe siqanjwe ngayo baba Magubane? Iyaphazamisa kakhulu leyo, ngaba umbono omuhle kodwa iyaphazamisa kakhulu, even though kwikhesi kaBamagubane angeke ngithi ngikhalaze ngokuthi ebenga respect ngesikhathi esaphila ngaso. Ngicabanga ukuthi ama awards bawathola ibe indlela yokumbonisa ukuthi we appreciate umsebenzi omuhle awenzayo. Ubonisa ukuthi uyathandwa, siyawujabulela umsebenzi awenzayo. Well, kwikhesi yakhe singajabula ukuthi kube nento eyenziwayo futhi ukubana nesikolo esiqanda emva kwakhe nabanye futhi abantu abasebenzele njengoba ebengenguye nje kuphela babamagwana bakhona uAlf Khumalo babo eneschool nabanye. Ngathi nje ngenziwa nje into ezobonisa importance ye photojournalism in this country. Photojournalism is one of photojournalism is one of a profession that's been undermined kakhulu. But at the same time ilethe umahluko ezweni lethu. Sibonga kakhulu ke sibeko ngesikhathi sakho namhlanje la ekhaya Jikelele. Sikufisele nje ke nosuku oluhle sengathi futhi noBaba Magubane angabekwa kahle namhlanje. Lowo ke bekungumthwebuli onohlonze uSiphiwe Sibeko besixoxa naye ngokwedlula emhlabeni kaDokotela uPeter Magubane. Lenqalabo uthomthobuli ithombe izongcwatshwa namhlanje kanti ikonzo yomncwabo izobanjelwa lapha eBryanston Methodist Church. Okwamanje ke mbulisi nje ke qu edolo siyabuya emva komsuzwana.
Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya Jikelele njengamanje ke ake sibheke ezemidlalo iBafana Bafana ibhekene nezingqinamba njengoba kulimele abadlali abathathu eqenjini sekusele nje isonto lelodwa vo ngaphambi kokuthi kuqale umqhudelwano iAfcon eIvory Coast. We have a few problems, a few little and a big one. So the little one is here on my right. Roman didn't train with us the last 4 days, but the medical report is positive, so we will start training, but he will be ready for next week, Tuesday. There is no doubt about it. The second one is Temba. Temba get a kick 2 days ago, I think, on training. And the biggest problem is Matobi. So Matobi had again a groin injury. So the doctor is now with him and we will wait the medical report. Somaqhuzo bambeleyo wombutho wezamanqindi kweli uMandla Nhlanganisa uthi ufuna ukuguqula imeko oyiyo umdlalo wamanqindi. Ibhodi entsha yalombutho yonyulwa kulonyaka uphelileyo kodwa ayikaqala ukusebenza ngenxa yenyathelo lomthetho liqela labathelekisi. Okwangoku umnumzana Nhlanganiso lilolo kwaye imiba ejamlene nalomdlalo inzulu kunenyathelo lomthetho labathelekisi ngakwibhodi yalombutho. Those issues, political meddling, and not sticking to what is prescribed in the Act, what is prescribed in the regulations and policies of Boxing South Africa. That is what has brought us here. And if there is no consistency in terms of decision making, there is no consistency in applying the legislative prescripts and make sure that all involved are complying with what is required of them, obviously, that organization will be able to go down. So for me, I think that's the crux of what made boxing to be where it is today. Zisemgcini kambe iziqhaqhiso zokubuyisela umdlalo wamanqindi ezingeni eliphezulu ngokutsho kaSomaqhuzu. We can have a well-run boxing South Africa entity, but if our athletes are not doing what is expected in the ring, unfortunately, we won't get numbers. So that's where it needs to start. Make sure that our athletes are properly developed, in terms of what they are supposed to do in the ring. Our athletes are properly developed in terms of how they brand themselves, in able to resonate what we want to achieve. Umnumzana Nhlanganiso uthi okubalulekileyo kukumilisela isiseko esuluqilima ukuqinisekisa ukuba amanqindi anomtsalane hayi kubalandeli nje kuphela kodwa nakubaxhasi. Inkakha kwezegalofu uTiger Woods osegqoke ingubo zeNike selokhu baba nesivumelwano ngonyaka u1996 usehlukene ke nalenkampani ekhiqiza izingubo zemidlalo. uWoods osebengumpethe ikhathi eziyi15 usayinde isivumelwano seminyaka emihlanu sokukhokhelwa izigidi ezingama40 zamadola okuyisivumelwano ke sokuqala semali enkulu kangaka emlandweni wezemidlalo. Ihlabathi lebhola ekhatywayo lizilela ukubhubha kweqala laseGermany uFranz Beckenbauer obhubhe neminyaka engama-78. Siphinde ke sikwamukele mbukeli lapha ekhaya Jikelele sibonge kakhulu ukuthi ke usahlanganyele kanye nathi namhlanje ekseni kunguye uLesithathu. Kanti ke mangabe siqhubekela phambili isibalo sabashonile ngenxa yeziphepho nezikhukhula ngenyanga edlule nakwephezulu kwaZulu-Natal sesinyuke safinyelela kwabangama40 kwaduka abahlanu kwalimala abangaphezulu kwama-70 kwase kuthi ke abangama-47 basalade ngwane. iSouth African Weather Service ikhiphe isexwayiso sokuthi kungalindeleke ezinye imvula ezinamandla kakhulu. Ukuxoxisana ke nathi kabanzi mayelana nesimo eMnambithi njengamanje ke sixhumana nemeya kaMasipala uZama SABC. Sikumelele mhlonishwa sikwamukele lapha ekhaya Jikelele sibonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje. Angikubingelele msakazi, ngibingelela abalaleli bakho, ngibingelela abahlali base-Alfred Duma. Ngiyakhuleka emakhosini aseNdlunkulu kakhulukazi lawo akhela umkhandlo ose-Alfred Duma.
Mhlanishwa kuba impela lokhu esikuzwayo nesikubonayo lapha yana mayelana nesimo lesi enibhekene naso. Engabe isimo siyadamba yini kuze kube manje Mnambithi noma mhlawumbe izinto ziyaziba zimbili kakhulu nangokwesibonelelo nje ke ingqalasizinda nezinsiza eziye ebantwini njengoba bona ngokwabo kuncane kakhulu abangazenzela khona. Msakazi umuntu akusho ukuthi isimo asisihle neze. Futhi nemvula zibukeka zingakazi ukungamuka sisazoqhubeka nje siphile nazo kakhulu akusona isimo esihle kodwa ngiyafisa ukuchaza ukuthi lesi simo sehlukene isimo sangomhla ka-24 December esadlula nemphefumulo yabantu abaningi kwaba isimo nje esasibhudukeza akekho wayecabanga ukuthi kungafika isimo esinjeya la kwagcwala khona umfula wavele wachitheka waflatisa umgwaqo omkhulu N11 wathatha imoto emgwaqeni wangena eCaravan Park wathatha abantu belele bese kuba khona lesimo esibhekene naso njengamanje sokuthi kugcwala umfula onqamula edolobheni obizwa ngokuthi uMnambithi noma iClip River ugcwala usidalela inkinga edolobheni yokuthi kuflate idolobha nokuyisona simo esibike esibhekene naso manje esisho ukuvalwa kwemigwaqo ethile edolobheni imigwaqo efana no-Lyle Street o-Forbes Street o-Alexandra neminye imigwaqo evaliwe. Ukuvalwa kwale migwaqo yomsakazi kusho ukuphazamiseka kwamabhizinisi ahweba kuleya ngxenye yedolobha kungewona nje amabhizinisi amakhulu odwa kuphazamiseka ngishabadayisi basemgwaqeni kuphazamiseka amarenki imvula ibe enkulu kakhulu kwaphazamiseka ngisho ukusebenza kagesi kwezinye indawo futhi akugcinanga edolobheni kuphela Msakazi mawadina semakhaya nakhona umonakalo omkhulu kakhulu imigwaqo igugulekile kwahamba ama bridge lawa amancane okuwela asemakhaya kwenye wadi nje uward 31 uhambe ngisho ibridge lelenyawo ipedestrian bridge ewela umfulo omkhulu indaka so umonakalo nje mkhulu kakhulu ngendlela eyisimanga sinaloke kodwa ithemba ngoba namhlanje sizohanjelwa ungqongqoshe uMSC umhlonishwa umama uBonga Sithole Moloyi o-MEC wakho kuthala KZN sinethemba ke lokuthi naye emva kokuthola ama-report ezibonene nomonakalo owenzekile uzokwazi ukuthi asifake isandla aselekelele njengohulumeni ngoba esikudingayo la Msakazi siyayidinga inkece yokuthi silungise into efana noma storm water bethu i-infrastructure yethu isindala so uthola ukuthi ama-storm water drainage zethu asabhlokha awasasebenzi onke ngendlela okufanele asebenze ngayo okuningi nje nemigwaqo yethu eminye iyalimala ngazo lezi khukhula eminye ivele imigwaqo esimdala edinga ukuthi siyiqalele phansi. Yebo Mhlonishwa njengoba ngozwa uPaula udaba loMnambithi umfula uMnambithi okuwena okapakela edolobheni uMnambithi ngizokhumbula ukuthi akusikho okokuqala ukuthi kubonakale lapha idolobha selimnambithi lembozwe ngamanzi nangonyaka owedlule kusho ukuthi nje iminyaka ngeminyaka sibona lokhu kwenzeka lapha edolobheni laseMnambithi mhlawumbe isikhathi kwenzeka ngonyaka odlule akubanga khona mhlawumbe umqondo noma ukuthi kwenziwe uhlelo lokuthi mhlawumbe ngonyaka olandelayo kungagwenywa kanjani lokhu noma kungavinjwa kanjani ukuthi kwenze umonakalo omkhulu kunalo. Msakazi angisho ukuthi thina njengele council ekhona singene ngomhla ka-17 December 2021 kwase ukuthi kuqala nje u-2022 lapho ngo-February March lacwila idolobha emanzini sikha abantu bakithi basikhethele ukuthi sizokwenza umehluko kikho lokhu sabe sesithatha inkampani yawaSoberg ama-consultants eza asibuka isimo sedolobha nesimo samanzi baseluleka zimbili izinto abaphawula noma zintathu baphawula ngokuthi umfula wethu mkhulu kodwa awunawo amadamu lokho esingathi ama-water catchment areas ngoba idamela likhona iWindow Dam isiyagcwala isihlabathi
idinga ukuqalelwa phansi ngeshwa ke umsakazi into kahulumeni omkhulu leyo akuyona into yethu imfula kuyona yethu bakhala ngokuthi umfula wethu wenile kakhulu amanzi awahambi ngokusheshsha emfuleni futhi ubukeka udinga ukulungiswa bakhala ngama valve ethu ukuthi awasasebenzi siwafakile ke umsakazi ama valve qale ngawo safaka ama valve awu-11 emfuleni baphinda futhi umfula bazama ukuklerisha laba bebesifakela ama valve kodwa kuyabonakala msakazi ukuthi akuselekelelanga ngoba noma ngonyaka owedlule ukucwila kwedolobha kwathi kuba sezingeni eliphansi noma ke kulezi imvula futhi zomhla ka24 lacwile idolobha kodwa akubanga njena kodwa ke lokhu kuyasikhombisa ukuthi umsebenzi usemkhulu kudinga sibuke kakhudlwanyana ukuthi yini esizoyenza ngoba ngeke siyeke khona umsakazi ukulwisana nokucwila kwedolobha kufanele ukuthi silwisane nakho size sikunqobe so njengoba sikulesi simo nje sebeqalile abasebenzi bethu bakwamasipala ukubheka ukuthi yini esisebenzelayo yini engasisebenzeli sizophinde futhi sifuna abanolwazi oluthe ukuthi xaxa beze bezobuka isimo baseluleke siyaxhumana futhi nohulumeni omkhulu lenhloso yokuthi eminyangweni kahlonishwa ubaba uSenzo Mthundu lenhloso yokuthi abalivusi idamu leli elikhona iWindsor Dam ukuze amanzi kube khona indawo zokuwabamba phela engahamba umathanda nje so kasizuyeka msakazi ukwenza umsebenzi soqhubeka siwenze futhi hayi ukuthi sihlela senzile ukuthi siqalile ukwenza umsebenzi kusho ukuthi ke lento isinesikhathi umonakalo omkhulu uningo sekudinga ukuthi kwenziwe. Mhlonishwa nazi nezikole ziyavulwa ke kuleli sonto elizayo ingabe mhlawumbe lesi simo ngeke yini siphazamiseke nje ukufunda nokufundisa ezikoleni futhi ke izikole ngabe zikulungele yini ukufundela msakazi izikole azikho sibikelwe ngazo ukuthi zilimele lokho ke njengamanje ngo8 ekseni nje ngizobe nginomhlangano no municipal manager nethimba lawo infrastructure okuhlanganisa no deputy mayor uchairperson weportfolio ka infrastructure sikwazi ukuthola isithombe esigamagamile sokuthi umonakalo ungakanani inethintekile kodwa ngisho umsakazi ukuthi thina njengomasipala sinenhlanhla thina kumasipala waseAlfred Duma uthi umasipala ophethe kahle imali lokho kuyasilekelela kakhulu ngizokwenzela isibonelo nje ukuthi sike sanenkinga yokukhunyelwa iziteshi kagesi vele nje explode i-substation uthi ungakakhokha umshwalense kufanele ukuthi abantu bakithi ugesi ubuyele esimweni bakwazi ukuqhubeka nempilo besikwenza ke njengomasipala zize zihambile ama-substations ethawakhuma namanje ke msakazi njengoba sizohambisa ireport kwakhokha ezobisho umonakalo ukuthi ungakanani asizulinda ukuthi kuze kuphendule ukhokha kuzofanele ukuthi siyocinga ezikhwameni zethu njengomasipala ukuthi sinani ukuze sibuyisele imigwaqo esimweni kuyavula izikole ngeviki elizayo imigwaqo yonke iyasebenza ama-bridge abegugulekile sesikwenzile okungenani okutemporary nje ukuthi abantu bakithi bakwazi ukufinyelela lapho kufanele befinyelele khona. Sizwile kamhlonishwa nokuthi kwenziwe ulibofuzo lweyidumbe imbili zokugcina ezitholwe ngempela sonto edlule ukuze phela qinisekise ukuthi ziyingxenye yamiphi imindeni ngabe yithini ke izintshamela nalolu daba. Msakazi angiqale ngokubonga kakhulu emphakathini wakithi Alfred Duma ngingeke kushalazele msakazi ukubonga amakhansela enkatha namalungu enkatha ngoba mina ngibona abantu abangithumile lapha kwamasipala uthena kufika isimo la sekuhambe khona amabhisa sekuhambe yonke iminyango ebikhona ilekelela kunemndeni ethi abantu ayikabaholi ngase ngiphendukela kubantu benkatha ngatshela abaholi benkatha ukuthi abantu enangithuma ukuthi ngizobahola kwamasipala badliwa izilwane emfuleni imndeni yabikhalela mina ngelekeleleni ukutakula labantu aphuma kamalungu enkatha ngobuningi bawo nomphakathi msakazi waphuma
futhi bangihlonipha ngoba ngangicelile ukuthi ngicela izikipa zepolitiki zingaqokwa bangihlonipha bangazi igqoka saphuma sayofuna ngabikhona umsakazi ngihamba nabo abantu phansi ngithola isigqoko sami nami ngiphethe ithawula nobhoko safuna uNkulunkulu wasisiza kwakhona abantu esibatholayo kodwa uthi abantu batholakala sebonakele ilanga liyachisa bamuka namanzi bagciniwe ke laphana ngicelile-ke ukuthi akwenziwe ulibofuzo ngoba bonke abantu abenza ulibofuzo ngoba akusakwazeki ukuqinisekisa ukuthi isidumbu esitholakala esikabani esinjani esikabani so isimo sinjalo njengamanje umsakazi sisalindele imiphumela-ke ukuthi imiphumela iveze ukuthi idumbu etholakele ezobani. Sibonga kakhulu umhlonishwa ngemizamo yenu nangesikhathi sakho nje-ke sengathi konke kungahamba kahle nesimo engathi singabuyela esimweni. Ngithokoza kakhulu umsakazi ngiyakhuthaza nje ngixwayise kubantu bakithi ukuthi abaqhubeka abantu bakithi baqaphele imfula igcwele kakhulu imvula asazoqhubeka abasufaka imoto emabridgini ahamba phezulu nabahamba ngenyawo siyabanxusa futhi ukuthi abasuwela ihosha egcwele amanzi ngoba lokho kubeka impilo zabo ebucayini. Sibonga kakhulu umhlonishwa lowo ke bekuyimeya kaMasipala Alfred Duma uzama SABC exoxa nathi nje ngezintsha mayelana nezikhukhula zaseMnambithi.